Hawu. Wagcwala impuphu nje kwenze njani? Mina ngigcine ngathi uthe wena awunampuphu namuhla ekuseni. Wagcwala impuphu nje. Oh, hawu. Impuphu. Ushukela lo ushukela omhlophe. Hawu, ngithathaphi impuphu mina romuze ikhathi kubheda kanje. Ingakangeni nemali. Hawu, lokhu ushukela lokhu. Hawu, ushukela lokhu Nkosi yami. Ushukela mina khona ngiphiwe phiwe umakhelwane ngale. Hawu, ngithathaphi nje mina impuphu. Yazi ngizocela eyakho nje rooms. Hawu cha nawe ngizocela eyakho impuphu. Ngayithathaphi mina impuphu? Ngayithathaphi? Hawu. Hawu. Bese ngimangele phela sibabili siyathi awunabo abazali. Bese ngimangele nje ukuthi uyithathaphi imali nje ngokuphuthuma ongaka ngoba nomashonisa uyabasaba. Hawu. Awusheshise ukuguquzisa ipapa kulambekile ke manje usheshe nje upheke. Kahle kahle mengabe kade uphekile nje. Yabo ngoba siningi isikhathi umuntu ahambile ekhempasini ngilambile phela mina manje futhi. Awusheshise nje upheke umuntu azodla alale. Hawu ukupheka. Hawu yazi kuba ukhulume early buzofika sengiphekile yazi. Buzofika nje sengiphekile. Hawu bo manaki manaki manaki. Ifunani impuphu yami ewodrophini wakho? Hayibo. Awu ngayisusa inkulumo ithiwani into mayinje ale ngizoyiphika ibona ngeke.